Kuleli qophelo ke sesithi masixoxisane nommeli u-Tyrone Maseko ukubhekisisa udaba luka-Oscar Pistorius. Kuboni masikubingelele siphinde sikwamukele. Ngokwakho ke mhlambe ukubona ingabe umbuso wenze konke obekumele ukwenze ubonisa ukuthi umangalelwa wabulala ngenhloso kuleli cala. Sawubona but Mabutho. Isimangalile sonke namhlanje mangabe i-court deliver i-judgment yabo because sonke besilindele ukuthi i-judgment izothi u-Oscar Pistorius ubulele ngenhloso, so kusimangazile kancane ukuthi inkantolo ithola ukuthi ne-Oscar Pistorius ubulale ngokungenanhloso because esikade sikubhekile thina ukuthi u-Oscar Pistorius ngesikhathi bemnikeza ithuba lokuthi neyachaza ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngalomzuzu loyo ngesikhathi ebulala u-Riverstone Camp wahluleka ukuthi achaze ngendlela ukuthi senelekise ukuthi ngempela bengenanhloso ngesikhathi ebulala u-Riverstone Camp. So kusimangazile ngicabanga ukuthi i-prosecution nabo bamangela ukuthi kuza kanjani ngempela ukuthi inkantolo ithola ukuthi bengenanhloso Oscar Pistorius ngesikhathi ebulala u-Riverstone Camp. Kuboni kungenzeka yini mhlawumbe sibone umbuso uthatha isinqumo sokudlulisela phambili isinqumo uma ngabe ke mhlawumbe kwenzeka ungagculiseki ngesinqumo sikamehluleli? Kungenzeka but Mabutho, kodwa kumele ukhumbule ukuthi akukho lula kangako lo ngoba i-state asikwazi ukuthi sivele sithathe le case sise kwinkantolo enkulu ngokuthanda kwayo. Inkinga yabo ukuthi kuyomele bachazele leyo nkantolo ukuthi ingobani bafuna ukuaphila kule case. So kuyomele babonise ukuthi kahle kahle lokho abafuna ukuthi bakuthathe bakuyise kule nkantolo enkulu yiloko nje kuphela uaffecta indaba zomthetho ukuthi umthetho uthini ngalodaba, hayi ngokuthi kahle kahle evidence le epresentile lana kule case yiyo echithe icala against Oscar Pistorius. So in short limited ilokhu nje isikhala sabo sokuthi bangathatha le case bayise kwinkantolo enkulu. Kuboni mhlambe sesiphetha nje tshela mina nababukele emakhaya ukuthi mhlambe ikuphi esingakulindela osukwini lwakusasa njengoba liqhubeka ukukhishwa kwesinqumo kuleli cala? Well, kuyacaca manje ukuthi inkantolo ngathi iyekele ekutheni izothola u-Oscar Pistorius ukuthi ubulale ngokungenanhloso. Kusuka lapho ukhumbule but uthi kusekhona le bhamu lama charges lana related to le bhamu eksamele inkantolo idile nazo kusasa, so sicabanga ukuthi inkantolo kusasa izoqeda ngaloko kusukela lapho bese basipostpone le matter until usuku lapho bazokwazi ukuthi bakhulume ngendaba ze sentencing okumgwebo Oscar Pistorius. Masibonga kakhulu ke kummeli u-Tyrone Maseko ebesihlaziyela ke udaba oluphathelene necala lika Oscar Pistorius.